Nginqabele igama lami, ungiphumale eMkhanyakude. Ngingusholotsholo igama lami, ungiphumale nengwavuma. Ngingugudlumkhukhu igama lami, ungiphumale nehlehleni. Ngingumuntu esimnandi igama lami, ungiphumale nakudulwayo. Wakathabethi isibongo sami, usihlase umgqokama umalinda. Wakathabethi isibongo sami, usihlase umgqokama umalinda. Wena ngoba umuhle kanje, kase wena uma abantu. Wena ngoba umuhle kanje, kase wena uma abantu. Ngiyakusola wena umine enhle, ngiyakusola wena unhlale enhle, ngiyakusola wena uthembelihle, ngiyakusola wena usinhle. Ngithi thatha kanti uthando lwami ulugcine enhlizweni yakho. Ngicela uthathe kanti uthando lwami vele lunesilokothi sihle, luhamba namaphilisi othando ayokulapha lapho kubuhlungu khona. Ngiphethe amaphilisi othando ayokulapha lapho kubuhlungu khona. Mawuye wahlukumezeka othandweni, olami uthando luyofike lula. Mawuye wahlukumezeka othandweni, olami uthando luyofike lula. Thatha nanto uthando lwami, ngiyakuthembisa ngeke uzisole. Uyangala, uyangishiya, ungalala bani? Uyangala, uyangala, ungishiya labani? Kodwa ungalala bani? Ungalala bani? Ungalala bani? Awu. Ungalala bani? Uyangala, uyangala, ungalala bani? Nhliziyo yami, nhliziyo yami, vele uxole. Nhliziyo yami, nhliziyo yami, vele uxole. Nhliziyo yami, nhliziyo yami, vele uxole. Engabe ngiyoduduza ngubani? Njengokushiya. Ngizothanda ukubingelela enhla nasenzansi lapho kufinyelela khona lo mbukiso njengamanje. Lona onibingelelayo uSibongiseni umfana kaThabethe, ngidabuka phansi eMkhanyakude, eNgwavuma, eHlehleni, kudubulwa isigodi. Nginibingelela ngaphansi kweqembu elaziwa ngokuthi Ogudlumkhukhu. Angizukupholisa maseko bafowethu. Ngicela nje ukunethulela nansi i-albhamu yoGudlumkhukhu entsha ezophuma nje ey'nsukwini, esihloko sithi Amaphilisi Othando. Kule albhamu ngisebenze ngokukhulu ukuyikhandla bafethu. So ngiyacela ukuthi naloyo naloyo ayithole le albhamu. Ngiyathemba ukuthi uyoyithola eyakhe ingoma kule albhamu. Kule albhamu ngisebenze noJongelihle umfokaZulu, owaziwa kakhulu ngegama likaMakhononke. Ngimdonse phansi-ke kwaNongoma la ngimdonse khona, kanye noSibonelo uMpetuleni wama-double S. Ngibese ngibonga kakhulu laphana insizwa laphana uThamsanqa mfokaSibiya, inkosi onjiniya laphana eMashingeni, lapho ngenze khona le album. Ngeqhaza nje kalibambile ukuze le album ibe yimpumelelo. Akagcinanga ngokuba unjiniya, uphinde waba uproducer wami. Ngiyacela kakhulu uma ngabe kusho ukuthi ukhona ofuna uku-eda kule album noma ufuna ukuncoma, lapho-ke inamba ngizoyishiya lapho ngizotholakala khona. Ngibonge kakhulu bafowethu ngesikhathi senu eningiphe sona, ekubeni ngabe nenze ezinye zezinto nakhetha nina ukuthi nibukele lo mbukiso. Ayi inkosi ibe nani, ningakhohlwa ukuthi ogudla umkhuku banithanda. Banithanda isikhathi eside bafethu, siyabonga. Sangeduma khona kubanjani Shothi yogijima umkhofe ekhaya Emini langa libalele Shothi yogijima umkhofe ekhaya Emini langa libalele Yogijima umandindane Yemini langa libalele. Mangulalela wena manje khona lami, mangulalela wala, mangulalela wena manje khona lami. Ngokuye kuya ngami ngabe ningixolela noma nginalutho. Ukube.